Nami ngiwulova uyiqala phansi inkosi. Uma ngathi mina ngiyazi ukuthi ukhuluma ngani, ngiyobe ngikhuluma amanga. Ufunani? Ngizobuza imibuzo embalwa. Hayi, uhambe kabi-ke sisi. Anginaso leso sikhathi, ngicela ungiphumele. Uyiqala phansi. Sobabili siyazi la kunesandla sesibili. Tshena mina, kwenzakalani? Isho into ofuna ukuyisho bani qede kumani. Awuchazele mina. Wena usebenzisana noNtshangase. Shobani. Uqhuda ukuthi wena isiteshi somphakathi lesi. Intshangase naye ilunga lomphakathi. Nangena sekulandelana nje kwenzeka. Kule mbuzo bekhona kuyale inkosi. Manje sisaphuma umkhankaso sifune iy'mpendulo zayo. Khona kunjalo Nyambose. Yabona lento yokutshontshwa kwekhampani yakho ayisiniki neze ukuthula. Ewu. Hayi yona le ndoda yakwaNtshangase bewumngani wami. Uzochazela ubaba ekhaya. Yeyi wena, ubaba wakho uNtshangase mani. Mama, angikuzwanga kahle utheni? Wenza indodana, mfana wami. Uyabona lento le kade mina ngihleli nayo futhi ngidla. Kanti futhi uNyambose makangakayazi nje nxa isitulo nasi. Hawu ngiyakutshela. Usixosha thina. Usiyoba yini-ke lapho? Mama, ngididekile mina. Kwenzakalani kahle kahle lana? Yenza usumdala manje. Iqiniso kwamele ulazile. Qiniso. Awutshele mama. Wena usiza uNtshangase ukuthi agangele ubaba. Mntanami, mfana wami, ngiyacela uhlale wazi ukuthi mina yonke into nento engiyenzayo ngiyenzela wena. Hey mama, uhlezi ungitshela ukuthi yonke into oyenzayo uyenzela mina. Ngibuza umbuzo mama, uwena yini wasiza uNtshangase agangele ubaba? Yebo yimi. Ewe isihogo mama, uyazibona? Usathane mama. Angazi mzalelwani wena mama, uyazi uyisilinga empilweni yami. Ndodana yehlisa umoya. Ma yini engizoyihlisa umoya lana? Umoshile mama, umoshile. Olo. Kuzomele senze ngenye indlela manje. Yazi, uLuthuli ngimbona emehlweni sonto yazi. Kanti nommeli uqala phansi inkosi. Usengakhuluma okunye masingamenzezi ezinye izinto. Manje uthini? Ngimlande ngimenza amahololo. Cha, ummeli lona usengangena kwenye inkinga. Miningi indlela engayisebenzisa yini. Lo muntu uhlala namajaji, adle nawo etafuleni. Ungagwetshwa ungazi nokuthi kwenzekeni. Ingakho kwamele ngicabange indlela engizoyisebenzisa. Yabona Mgazi. Nginesicelo esisodwa nje la kuwena. Ndoda enkulu. Monganginika nje imvume yokuthi ngibeke inhlavu ekhanda lale blamane eliwusipho. And ngiyakuthembisa Mgazi. Lo mfana lona ngeke alibone lidlala la kumina ngenhlavu. Mgazi. Ngiqeqeshwe kude kakhulu. Usipho. Usipho. Andiqondi kodwa uyakulunga phaa kulaa mfana lo. Ngoba nami ke kodwa ke kule ndawo ndikuyo. Ndifuna efile. Hey. Kanti-ke sithembe wena wangasenhla. Angehlulwe usipho thina. Oh, tsho kanjalo. Hayi ke, xa kunjalo ke madoda, khanindisuseleni yena ke. Kodwa ke kungake kulinge kubonakale into yobana bekutshaye mtshangase kuyo yonke loo nto leyo. Hayi ke ushentshweni ke ndoda enkulu. Yabona lezandla lezi. Zigcwele igazi labo bonke laba ababazitshela ukuthi bayazi njengayo Lusipho. Manje nithini ngomthetho? Siyamsusa naye. Hayi bani. Kwenzeka ntoni ngoku? Uyaphambana wena. Eh? Laa mntu lowana uza kuvula imayini yegolide kungekudala. Into engathi udungekile nje. Ngoba into endiyifunayo yenzeke. Ndifuna kuqala uMenzi angene lo kaMnisi. Ze emveni koko batshate. Ndandule ke ngoku ukumsusa umthetho. Ze ke kuyo yonke loo nto leyo mna ndifumane ikhampani yam. Abe ke ngoku yena uMenzi efumene lonke ilifa. Gazi. Ewe, kaloku injalo loo nto leyo. Yiloo nto abantu bakudala babesithi funda entuthwaneni vilandini ubone. Yabona mna ndisebenza kusakhanya. Mina ke Mgazi. Uma nikhuluma ngendaba kaMthetho, yabona lo ngifisa ngimbambe ngalezi zami izandla. Ngimbumbe njengesigwaqane Mgazi. Ngimklinya zami upholishi wenkomo, upholishi wenkomo zasemtshezi. Kanti ke nam kwelam icala ndifuna efile. Yabona yena ngoku fikelele esigqibeni makafe. Sisonke Mgazi. Makafe. File. Ayikho enye. Hayi sekwanele. Hey baba. Oh, menze ndoda wenze njani? Hey baba ngikholwa baba. Ngibonga uNkulunkulu. Hey baba ngikholwa. Nami mntanami yazi ungibona nje angikholwa kwamina. Hayi baba ungangitshela ukuthi usuyazi baba. Hayi ubuya lana umakoti. Ukamnisi kadelani engitshela mntanami ukuthi usekulungele ukuthi usungamngena kodwa ke nasi sicela naso. Ucela ukuthi mntanami uhambe uyohlola igazi. Ngiyakwethemba ke ndodana. Ngiyacela ungangiphoxi. Baba yazi. Ngathi ngiyaphupha. Kanti awuphuphi ndodana. Hayi ngathi ngilele. Iyenzeka lento odingiswayo. Lalela mntanami, kufanele wazi ukuthi lento iwukuphila kumina. Ngiyacela ndodana. Uyabona mntanami, lo msebenzi engizowenza. Uyazi ngizowenza ngimamatheka mani. Wakakho nzivanziva. Nyamboza. Ngithi abawena abawelayo. Thulisa bosokhala. Siyabonga Thixo. Haleluya. Amen. Ntshangase. Ntshangase. Sebayazi. Ntoni? Hayi man. Ungixelele into yobana lo mfana ngoku angayenza njani into enjalo yokuba naye uxelela umthetho ezi ndaba. Angisho lokho Ntshangase. Hayibo. Uthetha ngantoni kanti? Sandla sesibili ngisacela nisidedele into kancane. Okay. Oh. Awutsho. Ntshangase. Lo mfana umenza uyazi ukuthi umthetho akusiwubaba wakhe. Hayi man. Uwe lona. Ungayenza njani wena loo nto leyo ngoku? Eh? Yokubana uchazele lo mfana. Ngoku uyayibona ngoku yonke le nto le. Izawuchitha lonke eli cebo lento yobana lo mfana lo angene lo kamnisi. Uzomtshela. Uzotshela umthethwa lo mfana uzomtshela. Ngicela umfone. Ngicela umfone. Yo. Ukufa kwami ke lokho. Akayibambi. Khona yodwa. Babe. Yo. Sokududuzela. Khawuhlisa umoya. Mhlawumbe lo mfana lo ewe ndiyavuma usaqhumele wena. Kodwa ke kuyo yonke loo nto leyo wena funeka ukhawuleze ubheke endlini. Wenza icebo le nto yokokubana akayithethi le nto lo mfana. Ngoba uba uke wayithetha, soba sengxakini. Usho njalo. Kahle ngiphuthume. Ungawi nto. Ah. Ewe mama. Webhuti, ngiyabona nje ukuthi akukho right. Yazi bhuti, ngike ngaya lapha emathuneni ngiyovakashela umama. Ngifuna ngimbuze kahle ukuthi kwenzakaleni. Sebekhohliwe yini ukuthi bebehamba emhlabeni bashiya bezele abantwana? Cha phela ngisho ukuthi anginamsebenzi. Nawe awunamsebenzi kumnyama nje. Yonke into mese siyayihlanganisa ayihlanganiseki. Hey. Sisi wami. Hawu, ngikhuluma ngedwa. Yini kwenzakalani? Angikho right. Noma ngakwenzelwa ukudla bhuti. Ukuthi ukubamba kancane umoya. Hayi. Ngi-right mama ngokudla. Kanjani ngoba ngiyakubona ukuthi awukho right noma ngibekela amanzi ugeze ukuthi uqaqeka kancane. Ngi-right. Eh, Nkonzo Malanga, ngiyazi ukuthi ufuna lesikali sakho. Ngikuthengele sona. Awubuke nje. Hayi. Mhlawumbe sengizama. Hayi ngoba wena bhuti ney'kali. Yo, hayi kulungile bhuti ngizokuthengela. Akunankinga. Yeah. Oh. Bona ngiyabasa. Njengoba niyaphila. Baba, Yebo ndodana. konje unini umsebenzi kabhuti? Oh, umsebenzi kuyo lempela sonto. Ngizobe ngikhulume futhi noVelephi la ukuthi ezovubela isonto saqala ukuze utshwala buzobila kahle. Ngizobe sengicela-ke futhi noShobane ukuthi ahambe uyothola imbuzi lapha neplazini ndodana. Baba kunento ekufanele uyazi lana. Awube kahle Menzi. Awu, sohlula ukuthi kudlule lo msebenzi nje. Hayi kona kodwa ngathi uqinisile ndodana uNyoko. Ake silinde nje kudlule lo msebenzi. Baba ngiqinisile baba. Inkulu le nkinga. Hey hey. Cha. Angifuni inkinga nje mina. Asilinde nje kudlule lo msebenzi. Kanti wena uzwa kanjani? Uzwa ngokudlodla njengembolwane? Hayi kulungile baba. Ngiyakuzwa. Yebo hayi. Akulunga ukudla. Umuntu edla aphumule. Sekulungile baba, sekulungile. Nkosi Dlamini. Hlubula dleve sakithi kanobanga. Sipho Makhulu. Wazibizela ijele lihamba le kude nawe njengezulu lasebusika. Kwenzakalani? Wena wazibizela ukufa kuhamba kude nawe. Usuzongibuza manje ukuthi ngizibizela ijele. Lalela. Nkosi. Ngifuna ungichazele kahle la. Wenziwa yini wena? Ujikele umthetho. Emva kweminyaka emingaka ekondla. Angikaze ngamjikela umthetho mina. Kuba amaphepha asanele. Ayisayine wona. Sokufanele ngichazele kuwena ukuthi umsebenzi wami ngiwenza kanjani. Angiyona insangu. Angibhenya. Siyezwana. Shaya, shaya mpela. Shaya. Angithi ukukhala kwami la emadlebeni akho. Kumnandi sengathi imizweleni. Shaya. Okay. Shobani. Udlala kanjani manje? Uzongilimaza manje mina nje. Yabona ke manje Nkosi. Udlala kamnandi. Usuku bonke. Isikhathi kwakatha. Womthetho. Oyambosa. Ngaleyo nasisibobo. Bafo. Uyaphila? Hey wena ungumthokoza. Wafa mani wena. Wafa. Mama, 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 mama. Lalelani bo ngipela amanzi. Mama, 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 mama kwenzakalani mama? Mama vuka mama. Baba shashani namanzi. Mama, mama squeeze. Biza namanzi squeeze. Mama, mama vuka mama. Mama vuka mama. Mama. Mama ngithusa mama. Umusa ndodana. Ngakho wena ngempela lodingiswa. Yambosa. Dingiswayo. Mina lo Bongumusa lo wakho wesende. Kanti kwenzakalani? Kwenzakalani? Shobani, uyazi ngimdala mina uma ngingaka. Uma ngingafa la uzokwenza njani wena, eh? Hayi, asithembeke. Sizokhuluma madala. Ngikhuluma, ngikhuluma amasimba. Ah, uma kunjalo asiqhubeke nedolatha. Ima, ima, ima. Ima Shobani. Sekuyakhuluma ke mkhulu. Anginanto engizoyikhuluma mina, ngikhulumile nje. Wait, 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 wait. Labantu bangisabisa. Bathi bazobulala ingane yami. Abantu, abantu. UNtshangazi no Mrs Mthetho lokashongo. Sipho. Hayi ngiyalimala lapha ndoda. Sengimoshele la ngicela ungiqhaqhe ndoda. Okay. Okay. Masiphuma la. Uzothula du. Awutsheli muntu ngale bhalatsi besidansa la siyezwana. Umsindo du. Ngeke ngithi vu. Baba. Kuyintokozo kumina ukuthi ngisakubona futhi ngisadla nhlamvana. Hey, ndodana. Uyabona kumina usafana nje njengephupho. Wena Sikole. Tshela mina. Kwenzakalani? Isikole wena bathi wafa washa wakivithi. Vele bazi kanjalo. Kodwa wena ukhona futhi kuyaphila. Bafo, awusilandise kwenzakalani? Chaza noma ungachazi ngisasiza baba. Kubalulekile baba ukuthi mina ngasinda. Dingisona. Kuzofanele mntanami sihambe siye endlini yabantu abadala. Ndodana, kuzofanele ukuthi sihambe siye endlini yabadala ngiyokubika ukuthi usawadla nhlamvana ngoba phela thina sesakubika njengomuntu owasha wanqonqa washiya lo mhlaba. Dingiswayo. Shimdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.